Cha, lo okhulumayo ubheka umhlaba sithole ngo-Regional Secretary waka-AMCU ngaphansi kwe-KZN Coastal Region. So abasebenzi bakungenela isiteleka esisemthethweni ngaphansi kwe-sugar industry. I-eminator-ke ekuthenini umqashi kukhomba ukuthi akahloniphi ilungelo labasebenzi ukuthi bekwazi ukuxoxisana ngemiholo yabo noma ukukhuphuka kwemiholo yabo. Bekumele kuqale before even u-April ngoba kahle kahle umholo ukhuphuka kusuka ngomhla ka-1 April kuyo yonke iminyaka. Kuleyo mholo okusuke kuvunyelwe ngayo kwi-agreement. Kepha-ke this time around umqashi akakhombisanga ukukhombisa intshisekelo yokuthi akuhloniphe lokho ngoba ukukhuphuka kwemiholo kugcina kuyilungelo labasebenzi uma sema-parties esevumelene. So-ke in principle nje practice ye-sugar industry i-increment kubasebenzi ngena kusuka ngomhla ka-1 April kuya phambili. Kodwa this time umqashi udelayile ukuthi avume ukuthi kuyohlalwa etafuleni. Lokho kwenza ukuthi kudelay ama-wage negotiations ngendlela okuhlezi kungayo. Ingakho-ke siyithola sila ngoba uma umqashi engalihloniphi lelo thuba lelo njengey'nhlaka zonke ey'suke zithinteka ekutheni kukhulunyisane ngamaholo usuke baprovoke abasebenzi. So-ke siyithola thina sikulesi sigaba esikuso nabasebenzi besesitelekeni esemthethweni ngenxa yokuthi kuqale khona lapho kwi-provocation yokuthi umqashi adelay i-process. Kodwa-ke into eyenza ukuthi abasebenzi begcina besitelekeni bekunamadimandi befakiwe kuyi-salary increase ekuyi-basic salary of 13%, housing allowance e-1,500, transport allowance e-1,000, kube i-medical aid umqashi acontribute 100% we-contribution, then i-standby allowance kube u-20 hours, then bese kuba implementation date ku-1 April. Then-ke inkinga-ke khona ukuthi-ke uma umqashi ezekhombisa intshisekelo noma interest yokuthi agcine kwazi ukuthi ahlangane ney'nhlaka ey'khulumela abasebenzi ongama-unions ewonke, i-UAS, i-AMCU ne-FAO kwi-bargaining council, uhlale ngesikhathi lapho kufaka ngabe already seku-implementiwe. So-ke lokho kubeka vele i-team le-negotiator ayiyonke ukuthi negotiator at a risk. So umqashi akekho aka-negotiate in good faith ngokwenza nje kanjalo. Uma-ke esekwaze ukuthi agcine ehlala phansi nabasebenzi noma nenyunyana ey'mele abasebenzi esehlaliswa nakhona u-CCMA, vele iy'nhlaka yisuke seyikhuluma seyingenayo i-freedom yokunegotiator okulidela ukuthi kuze kufike kulesi sigaba esikuso. Njengamanje uma ubuka umehluko phakathi kwalokho kufuna abasebenzi oku-13% nalokho umqashi akubeka etafuleni oku-5.4%, then umehluko uqhelelene kakhulu. Uma futhi uzobuka nesimo somnotho samanje kulesi simo esibhekene naso e-South Africa, kulokhu nje umqashi ngoba i-CPI njengamanje u-5%, mhlambe futhi nakhona 5.something%, but umqashi ubeka u-5.4. Kusho ukuthi impilo yabasebenzi ayishintshile, isame kule level ekuyona. Then-ke bese uqhathanisa impilo yezwe iyonkana, khuphuka zonke izinto, petrol o-influence ukudla, o-influencer yonke into elinke ku-petrol. Then-ke abasebenzi bona kufanele benze kanjani? Uthola ukuthi umqashi uyayenza imali. Nakho nje lokhu kuhlala kwi-bargaining council kulezi kuyinkinga ngoba abanye abaqashi babuka i-competition nani bakhompyutha futhi bebodwa begcina bebange bebodwa. Okuyisifiso nje sokuthi siyafisa ukuthi nangelinye ilanga uma becabangela abasebenzi ngempela fanele ukuthi besithole isisombululo sokuthi nabo bebodwa nje bexazulule le noma uzokuthola ukuthi noma kungakaveli kodwa normally kuma-bargaining council abakuhlangene abaqashi abenza umnotho ngendlela engafani, khona lo osuke yena ethi mina ngifisa ukuthi ngakwenza lokho okufuna abasebenzi, bese uthola ukuthi laba abanye bathi thina hayi singontamo olukhuni sifuna ukuthi kwenzeke ngale ndlela efunwa yithina. Then-ke uthola ukuthi sesikule nto esikuyona akekho othanda ukuthi abasebenzi babesesitelekeni ngoba baluza isalary yabo, baluza i-pay, and ngeke kuze kurecover-ke uma ubuka umnotho lo walelizwe indlela obheke ngayo khona. Umsebenzi ongena estrikini waluza i-pay yeviki, even iviki elikhulu usuku olulodwa, lo muntu recover after 5 years. So umqashi obacabangelayo abasebenzi ngeke aze akuphushele ukuthi ngempela kuze kufike leso sigaba. Esinxusayo nje ukuthi umqashi akabe reasonable, abuyise umqondo bebonke abaqashi behlangane ndawonye bebe reasonable, bebuye bebeyise imiqondo yabo ukuthi kumithwe amadimandi alabasebenzi ngendlela le abasebenzi abafisa ngayo. Siyasiqonda isimo sezwe nomnotho ne-competition nama-export nama-import, kodwa laba abakhona akabe yibuke ngeso elithe ukujula le kungaze kuhambe isikhathi eside ngoba labasebenzi bogcina besafarisha. I-strike-ke sihlezi si-influence izinto ey'ningi, ngisho impilo yangaphandle. Once waluza isalary yazi ukuthi even kumndeni wakho suke sekonakele. So umqashi obakhathalela abaqashi bakhe akacabange ngenye indlela sikwazi ukubuya etafuleni sixoxe bese kulungisa izinto. Siyabonga. Thank you.